Umdlali weKaizer Chiefs uSibongiseni Oxentetho obenenkinga yokuthola isikhathi sokudlala kule sizini uvela ukuthi usathola ugqozi olusha kumqeqeshi oyinhloko uNasruddin Nabi. Ikhefu lakamuva lamazwe ngamazwe livumela uNabi nethimba lakhe labaqeqeshi ukuthi bahlole abadlali abangadlali njalo. Umthetho uhlaba umxhwele abasizi bomqeqeshi weKaizer Chiefs uCedric Gaza noKhalil Ben Yusuf ngesikhathi kudlalwa iHome of Legends Cup eGqeberha. uNabi uveza ukuthi kukhona kulindele kumthetho. Nakuba umthetho angazange adlale kuKaizer Chiefs kule sizini ngaphansi kukaNabi, kodwa okwenze kamuva kukhomba ukuthi unekusasa elihle ngaye. Ucishe wabolekiswa ngaphambi kokuthi kuvalwe iwindi lokudayiselana ngabadlali, kodwa uNabi ufuna ukumnika ithuba futhi amnike indima ebalekile. uNabi ubalula ukuthi iqembu lidinga izifanele ezithile kubadlali balo, futhi ukholwa ukuthi umthetho angasiza ukuletha ukulingana esquadini. Ugcizelela ukuthi kunokuncintisana okukhulu kubadlali. Namuhla ebusuku iKaizer Chiefs izodlala umdlalo wokuqala kwemibili ePeter Mokaba Stadium lapho izobhekana khona neRichards Bay FC. Ifuna ukusondela kumaqembu asesicongweni. uNabi uthe ukuwina lamaphuzu amathathu kubalekile. Uyasiqonda isidingo semiphumela emihle kuleli sonto, ikakhulukazi emaqenjini afana neRichards Bay. uNabi uqinisekisile ukuthi bobabili abadlali nethimba labaqeqeshi bagxilile futhi bayilungele imidlalo ezayo. iChiefs izophinda idlale neRoyal AM ePeter Mokaba Stadium ePolokwane ngomgqibelo kusihlwa. Njengoba umdlali wasemuva wase-Angola Anaso Migwele Misiwe uGivin Msimango ongumholi weqembu kungenzeka adlale nomdlali wasemuva weBafana Bafana uRashwin Dodli. uMsimango uncome uDodli ngendlela adlala ngayo emenze wahlonishwa ezingeni likazwelonke.